UWillies Mchunu oyilunga lomkhonto wesizwe ubonga abantu abakade bemcheck kulesikhathi engekho esimweni esiright kulomkhuhlane omncane nje obukade umbambile. Ubesedlulisa ke nokuthi bewumkhonto wesizwe nje babhekele izinhlelele eziningi kulonyaka. Uthi futhi uyacela ukuthi kulonyaka abantu bezama ukubumbana bayeke ukuthukana ngenhlamba kanye nokuthi becekele phansi izithunzi zabanye abantu ngoba uma bengabumbene nje inhlelo abayihlelile angeke zibe impumelelo. Mina nginguWillies Mchunu, umdidiyeli womkhonto wesizwe phecelezi uconvener KwaZulu Natal province. Ngike ngathi ukubambeka umkhuhlane ngonyaka ka-2024. Ngibonga kubo bonke labo abebengithinta bengidlulisela ukululama okuhle nokusheshayo nalabo futhi akade bedlulisa imkhuleko. Nabo bonke abanye abangangithintanga kodwa ngeenhliziyo zabo abebethintekile ngalokhu kungaphili kwami. Nginazisa-ke ukuthi namhlanje sengingcono, sengilulamile. Kodwa umsebenzi ngiyowuqala kahle ngokwanele ngomhla ka-2 ngoLwesihlanu ngoLesine lapho ngiyoqala khona ngemihlangano ehlelelwe lolo suku ilandelise njalo njalo kuyobeke sewuqalile unyaka. Siwumkhonto wesizwe sibhekene ney'nselelo eziningi ekufuna sibhekane nazo ngonyaka ka-2025. Ukwakhiwa kabusha kwey'nhlaka zethu kusukela phansi emawodini kuze kuyofika phezulu ohlakeni oluhola iprovince. Yonke leyo msebenzi ubheke thina kodwa futhi nangaphezu kwaloko sibhekene futhi ngokuthi uzoba unyaka lapho okufuna ukuthi sikwazi ukubumba inhlangano yethu ukuthi ibumbane siyeke ukuthi siloke sihluthulana ngamazwi esidlangalaleni, siyeke futhi ukuthi siloke sicekela phansi izithunzi zabanye abantu. Siyinhlangano asibumbane sibe munye. Siyakucela-ke lokhu ukuthi wonke umuntu oyilunga lomkhonto wesizwe naloyo osekela nje umkhonto wesizwe noma engakabi yilunga asibambisane nokugcina. Inkulu into esibhekene nayo esiyobe sibhekene nayo ngo-2025 kuze kufike u-2026. Amalungiselelo ka-2026 aqala ngo-2025. Ngakho kasizilungiselele ukubumbana ngaphezu kwayizolo. Uma singabumbene ikusasa lethu aliyukuphumelela kulezi okuyizifiso zabantu abaningi base-South Africa nabala KwaZulu Natal kakhulukazi. Sidlulisa-ke amazwi ukuthi ngathi unyaka ungahlukaniseka kahle kuwo wonke umuntu oyilunga lomkhonto wesizwe nosekela umkhonto wesizwe nabo bonke nje abantu bakwaZulu Natal ababona umkhonto wesizwe njengenhlangano okuyiyona eseyikusasa labo. Sithi gwaza umkhonto gwaza 2025 akube unyaka umkhonto wesizwe. Ngithi happy new year to everyone umkhonto wesizwe nalabo nganza ukuthi basazongena emkhontweni wesizwe. Happy 25. Ngeke ngasho ngathi bafowethu 2025 we have to work hard to bring back our country to the black people, as like ubaba washo wathi izwe lethu salibolekile saboleka ngomakhelwane. Nganza kwethu ngiyanithanda, siyanithanda singama MKP sohlezi sinithanda bomama bethu emakhaya nogogo nomzala nomalume nobaba. Kusengibusa kakhulu izilokothe ezinhle kubaba uconvener wethu baba uWillies Mchunu ukululama kwakhe. Sibonga kakhulu high command baba uWillies Mchunu ukululama kwakho. Thina ke esikuthandayo bese kukhona lokho ukuthi sizubhlungu masingakuboni ku field noma singakuboni entweni zomkhonto wesizwe ngokuphatheka ngakho. Kodwa siyathemba ukuthi uNkulunkulu ulifezile iphupho lethu lokuthi usinde ubuye back ku ground. Thank you very much for everyone abamhalelisela ukuthi aphile ubaba. Baba siyakudinga ku field, siyakudinga stay egroundini
sohlezi siweseka ngasonke isikhathi ngisho noma ivumbu ngiqhamuka baba Willis uyikhomanda lethu nganza kwethu angizuku kuyipholisa lento asimzweni baba Willis ebonga kungina nonke esho ukuthi nge2 is back to the field kuyona yonke la bedingeka khona sezovela I thank you.